Yenganza kwethu Tis Durban Network eduze kwami umduduzi umfokamyeza imeya yasemtshezi bhuti ulokhu uqhubekile uxhasa lo mkhankaso yini ekugqugquzelayo ukuthi ulokhu uqhubeke njalo? Mfowethu i-March March ikhuluma ngalento efunwa abantu baseningizimu Afrika, ikhuluma ngezwi lokuthi abantu bonke bokufika abakuleli abangena ama documents abahambi. Ingakho ke sizoyisupporta namanje futhi sisaqhubeka nokuyisupport. I-March March ngomhla ka-30 udadewethu uJacinta wamemezela wathi every Thursday kuzoba nama march lapho esizazwakalisa khona ilaka lethu lokuthi bonke abantu abakuleli abangena amaphepha abahambe. Ingakho ke silana sisupporta i-March March nanini sizoqhubeka futhi siyeseke noma sisupporte i-March March. Mfowethu you cross a very hard shackles of politics. Wathi ikhona ipolitiki kukhona ungaboni ngasolini kodwa wena uzoma ne-March March. Isibindi esingaka mfowethu sigqugquzelwa yini? Into engiyithandayo kwi-March March akuyona i-organization noma ezi-associator ne-political thizeni. Ingakho ke nami ngineqembu lami lepolitiki kodwa ngiyisupporta i-March March ngoba i-March March ayikhulumi ngendaba yepolitiki kodwa ikhuluma izwi labantu base South Africa bokuthi bonke abantu abangena ama documents abakuleli abahambe. Ingakho ke ngiyeseka futhi ngisazoqhubeka ngiyeseka. At your personal capacity as umyeza izini zezinto mhlawumbe ongayibalula ezenza ukuthi nawe ufike esigqibweni sokuthi cha sekufanele bashenxe South Africa? No mfowethu mina ngakithi endaweni yasemtshezi la engumeya khona uma ungabheka 90% wabantu bokufika okuyibona abanezitolo lapha yana edolobheni bese kuthi abantu bakithi abangenawo amathuba omsebenzi bavalelekile abasakwazi ukuthi bathole amalokhuza amathuba omsebenzi. So ingakho ke sithi wonke umuntu unezwe lakhe, wonke nathi sineyinkinga zethu elokhuza eSouth Africa. Akwazi ke ukuthi umuntu bese ethi uneyinkinga ezweni lakhe afike futhi lana azodala inkinga ngoba kuyinkinga kwakhona lokho ukuthi baqedele abantu bakithi amathuba omsebenzi. Uma ungabheka nje ngisho izinto ezincane okumele ngabe zenziwa abantu bakithi eSouth Africa zenziwa yibona labantu bangaphandle. Ingakho ke sikusukumela sithi siyacela uhulumeni ukuba asinake aprioritize abantu baseningizimu Afrika abangaphinde bekhale kuyena ngaphandle kohulumeni omkhulu. Omunye ke uya ethi meya nawe uhulumeni ukusho kanjani kodwa uhulumeni uhlukaniseke kathathu khona unational, uprovincial, ulocal. Thina ke esikulocal yilapho esizwa khona bonke ubuhlungu ngoba sihlala nabantu kwilokhuza kwilocal. So zonke inkinga zifikela lapha nakuthina kodwa okuyena okumele athathe isinqumo salento yabantu bokufika uhulumeni at national level. Ingakho ke simnxusa namanje. Mfowethu umbuzo wami wokugcina ubuhlele etafuleni noMavavu mfokasikhakhana nixazulula udaba okade lunokungaboni ngasolini. Mhlawumbe mfowethu iziphi zezinye zezinto enike nayikhuluma ezenza ukuthi isimo sesigcine sifika la sikhona manje? No mhlawumbe ngingakusho i-March March azikho inkinga ezikhona kodwa sihlalile nabaholi be-March March nomfowethu uMavava wakasikhakhane ngamcela ukuthi abe ilokhuza ingxenye ngoba ngiyamazi ukuthi uyisupport namhlanje nje uzobe khona nophakela umthakathi ulokhuza uzobe khona kodwa engaqinisekisa kubantu base South Africa yonke ukuthi cha i-March March abekho abaholi okuthiwa baxabene kodwa kuye kube khona loyo mbono mhlambe ethu ukuhluka kodwa notho ukuthi abaholi be-March March bese kuukuthi baxabene bayimbumba futhi nizosibona namhlanje siyinto eyodwa sikhuluma ngezwi elilodwa sihlanganileke nanokubuka nje ezinye zezinto ukuthi iyiphi indlela engaya phambili after i-30 zika June ukuthi kusukela kwi-30 ka June sesenze njani ukuya phambili. Ingakho ke namhlanje kulesine nizosibona silana ngoba abaholi be-March ibona abasiholayo ibona abakhipha izwi thina bese siyalandela ke njengabalandeli be-March March. Siyabonga isikhathi sakho. Siyabonga.